umhla ka-1 namhlanje bandla umhla ka-1 October. Hayi le ndoda isasetoilet njengamanje. Iyayikhulula le ndoda. Yebo. Ngakise lona bandla se-Edendale Mall. Se-Edendale Mall la sikhona. Se-Edendale Mall la sikhona. Izozama ngalowo mayimo wayo le ndoda. Njengoba ishilo-ke nje. Ngiboshe kunesikhathi bandla yagcina. Ayikhulule le ndoda. Mhla ka-1 October. Sibona October phela ngabesithathu Wednesday 1 October. Hayi ekagezi bandla le ndoda. Agezi ngibona ngathi mahoro. Kebaphila abantu. Sewona umhla ka-1 ibona nawo lamase bathengile. Ngibona u4 litha. Siphuma esitiyeti manje. Ngithele iplay nesipho khona. Okay, umhla ka-1 October. Edendale Mall. Yebo, awubandla kusewona bandla umhla ka-1 wabona le nto sifikile la ehlala khona bona iplay ithenga iplay nescore lapha kalo Steers bandla lo mayimo wayo ike yaveza ke isase mall nayo nalamasu 4 kg sengeka Shoprite isebenzise wona lo mayimo wabona amasobo malini uthenge lapha emall ke Edendale Mall Shoprite ongenhla namasi awu 49.99 wabona mawenza ngekhadi ngane 14 rand 63.99 wona ngekhadi ngane 14 rand 49.99 nawo lo 35 rand we mobile voucher mayimo bese kuzoba electronic payment konke ngekhadi akho kusikhokha 14.99 ayibona ke le ndoda today you save 14 rand. Okay, offline ama-reward card. Okay, hayi no problem. Nakho-ke mhla ka-1 abona 1 October 2025 ku-12 minutes past 10. 12 minutes after 10. 12 minutes after 10. Okay, hayi baphila abantu mhla ka-1 ibiseleke badla ayanga ka-KFC. Ayanga KFC idla amasi le ndoda. Bakhumbula isekhona ilona yayo. Sekhona nayo ubona kapheli irama. Izofaka irama kulolu phuthi idle kamnandi bese ifaka amasi. Hawu bandla idla amasi amnandi futhi le ndoda. Sekhona irama yayo khumbula. Ifika inuka lona ipharishe lo mall. Iyanti idla ipharishe nerama. Okay, hayi baphileke abantu sobonana mhla ka-1 October. Isaye kanye kuyileke bandla endlini encane namhlanje. Yayigcine ngawo mhla 18 iyileke namhlanje. So ke sibona October phela kangaki sikokuqala njengoba iqala inyanga. Sobona October phela kangaki endlini encane le ndoda. Baphile sebephila abantu. Hawu iplay enye futhi emnandi. I-test emnandi nje mase uqedile. Hayi baphila abantu. Nalamasi futhi amnandi. Okay, right.